Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Madlezulu. Lezi izigameko zempilo. So namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le abamgila ngayo. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona. Yebo sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Wasimela kangaka. Right? Hayi ngiright kakhulu sisi. Ngishap nami ngicela igama nesibongo nendawo ubuya kuyo ngokuhlala. Igama lami nguLuyanda ngwakaDube. Phansi uMtubatuba. Nginsizwa nje umZulu ngokugcwele. Sure. Ukhulela uMtubatuba? Yeah, ngikhulele khona, born and raised khona. Okay. So njengoba la eThekwini uzengomsebenzi noma uyafunda? Ngize ngomsebenzi la eThekwini. Oh okay. So bayinjani impilo yakho sakhula ke eMtubatuba? Ngikhule nje ngumfana obe since uyazi ke nawe sisimukhulela emakhaya khaya kunenkomo kuyaluswa yonke leyo nto leyo. So uma ngithi nje ngiyinsizwa ngokuphelele nje. Ima ongitshela khona into le enishoyo njengeinsizwe menicabeni omunye komunye athi omunye no ngalusa mina ngeke ngizwe ngawo. Yini le special kangaka ngokulusa? Because phela usuku uneni weinkomo. So yini le ensuke nibeke enhlizweni kakhulu umuntu if elusile. Menicabeni umkhumbuzo sinolalela phela ngalusa mina. Uma ngithi ngalusa mina ngisuke ngichaza ukuthi ngaqhathwa. Oh okay. And umuntu olusile nediscipline kakhulu. Uyabo? That's why kunomehluko phakathi komfana okhulele lokushini nomfana okhulele emakhaya. Ubona ukuthi umfana okhulele emakhaya uthi uyahlonipha. Yabo? Abanye babo. Kodwa abaningi babo. Ngivumele ngisho njalo mengithi abaningi babo. So manisalusile niyakhuluma njengabafana nifundisane njengoba uthi umuntu okhulele emakhaya akafani nokhulele lokushini. Kwenzakalani kwaluseni? Ziningi izinto ezenzeka kuluseni sisiwami. Ziningi kakhulu. Kodwa nje njengoba usho nje ukuthi siyafundisana izinto eziningi uyabo? Yes. So umuntu angifuni ukuyibeka ngalendlela le. Kodwa ngicela uyibeke ngalendlela lezo ba right ngayo. Okay. Umuntu okhulele emakhaya unediscipline kakhulu. Then umfana okhulele lokushini. Like yabona uma okhulele emakhaya sisiwami. Ungakwazi ukufika uphile naselokishini. Yabo? Igameko izinto zakhona ezenzeke lokushini yonke le nto ungakwazi ukumelana nazo nomzima ke uma ukhulele emakhaya uyabazi. Yabo? Especially umuntu usile. Kanti uma ungathatha umuntu okhulele lokushini umisa emakhaya angeke azakwazi ukusurvive. Yabo? One oqala uzokutshela ukuthi hey lana kunenkomo. Lana nje yabona isitolo sikude nje yabo yonke le nto. Yes. So umehluko omkhulu kakhulu. So bowesikoleni and then uhamba uyocheck inkomo noma bekwenza ubuphila ndlela nje? Inkomo sisiwami ngize ngayeka ukuzilusa bese ngenza u7. Bese ngenza u7 bese ngise high school sengenza u7. Yes. Grade 9 ke lapho grade 9. Ngase ngiyeka ke lapho ke bese kunabafana abangilandelayo bese behamba nazo ngoba phela nami bese sengiqala yabo. Okay. So ulusa mawusamncane kuphela? No, uyalusa noma usumdala because njengamanje if ngifika ekhaya ngiyakwazi ukuthi mengifika nje ngiyikhiphe like kodwa ngisalusi lokho serious lokho okwakudala yabo. Njengamanje kuyikhipha nje ngikade ngihambele nefoni phela amafoni ayengekho kudala. So manje ngiba busy nje ngihlale ngibheke ukuthi zidla ngakuphi ibheke ngakuphi yonke le nto le. So ukhule phansi kwesandla samama nobaba? Noma ukhuliswa ugogo mhlambe noma umzalo yedwa? Empeleni ngikhulele ekhaya komama. Oh okay. Yeah, ngikhulele ekhaya komama. Ngikhule ngaphansi kwesandla sika gogo nomama. Uzala umama? Yeah, uzala umama Magumede. Okay. Bekunjani khona isikhathi esiningi if ukhulele esidini la mama bahlezi bezokukhumbuza ukuthi hayibo why ungayikini? Uyazi lento ekhuluma ngayo? Yeah. So bekunjani wena esidini lakho? No, esidini omzala nje yonke leyo nto le. Omzala bebe right yabo. Inkingi ngomalumba kubiza ngeshangane yabo yonke leyo nto le. Ngiya-understand. Umkhulu ke besihlezi besizwana kodwa umuntu ebengizwana naye kakhulu ugogo. Umkhuleni bengithanda kodwa bengayifundi ebheke eceleni yabo. So umkhula ko uyingane ukhulayo namaphutha. Manje umkhulu akazwa understand lokho yabo. Letho ngaso sonke isikhathi ethi ngisiya ugogo wakho mina. Ngithi uyazi ukuthi ugogo vele uhlezi kufukamela ngaso sonke isikhathi. So yena akazwana into ebhedala. So besihlezi sikejana njalo. Uma ngike ngaya ekhaya kobaba engazi because aqhelanga kakhulu bengike nje ngiyimi khona around. Yeah, khona around. So uma ngike ngaya mhlambe kwenzeka ke kuhamba isikhathi ngalala khona mase ngibuye ekseni ngizomfica ngasakhuluma. Hawu yini manje sezwile ukuthi ubuye ekhaya. Uzwile yabo. So
uma ngiqamba nje ngithi ngiyabingelela evele ethi phuma phindela la usuka khona. Oh, Phindela ikuphi inkinga manje because kade uye ekhaya lakho. Inkinga unalento ukuthi awulotsholiwe Akakhokhelwanga. awukhokheliwe so Oh. yonke leyo nto leyo ubaba wakho uyayisa nje yabo ingakho ngaso sonke isikhathi abantu besifazane ibona abasivikelayo ngoba ngiyindoda nje ngingaka nje namadoda angaphezulu kwami masevelelwe inkinga uyizwa ithi hawe ma yabo ikhala Uma ngomama uqala ufikayo. ubaba abantu besilisa nje akhala ngabo yabo so yeah into kanjalo nje sisona. So mhlawumbe wakwambuza uma ukuthi yini eyenza ukuthi ungakhuleli esidini la kababa. Akaze uyicheck into enjalo ukhulu. Ngike ngayichecka sisi wami yabo kodwa kwesinye isikhathi awudingi ukuthi uzucheck utshelwa uyena uma akutshela ukuthi hayi yabona ubaba wakho wenza ukuthi ubaba wakho yinje ubaba wakho ukuthi because ubaba beyisoka yabo so ubaba beyisoka engakhula futhi nami ngafuza yena Okay. yabo into kanjalo so ngeke ukhamba lifuza imbiza. Okay. So wena ufila kanjani ngalokho? Ngizizwa ukuthi ingakhuliswa ubaba. Yes, and ungakhuli phansi kwesandla samama nobaba bendawonye kufudumele ekhaya. And wena ngokuhlela impilo yakho izinto ezifundile mawuhleli komalume ungahlalanga ekhaya la uzalwa khona kababa. Usazobona abantwana and mhlambe bakhona already and bayakhula nje uyimisele ngani kusuka manje ke phambili. Yini ekwehlelile wena esadini lakho usahlala komama ongafisi ukuthi abantwana bakho obazala behlelwe yiyona? Siswami ngibona manje nami ukuthi kwakukudlala but mawusakhula uyingane bethi ehamba kini biza ngeshangane ngangikhala ke lapho ngibiza ngeshangane yabo because nganga understand negama lokuthi ishangane yini yabo so angeke ngize angimblame kakhulu baba because amaphutha awenza nami ngisengawenza njengomuntu wesilisa nawe uzusijava ama session njalo ethi anginandaba ukuthi wenzeni kanjani so nami angeke ngizokwazi ukumblame because lamaphutha akhe nami mhlambe ngisazowenza ngazi yabo. Okay. Dube akazivela ungitshele nje sivele sihlale kusigameka ukuthi bagila ngani. Hey siswami awuthi yazi le ndaba athi ngize ngikhumbula isigqoko. Uyikhiphele ikapiso. Awuthi ngize ngikhiphe ikapiso. Ukuthi yazi ayikholwakali. Kwenzakala izanazo. Uyacabanga nje ngiyinsizwa nje nginje. So siswami kwathi ngelinye ilanga yabo sisolwandle sambe nabafana nje basekhaya mhlambe bona abazi benaka because abazi yabo babegxila kakhulu emanzini manje uma ngisolwandle ngithanda ukuyihambela ngibukela abantu besifazane njengoba bengishilo ukuthi besifazane yabo okay so ngihamba lapho ngibona omunye nje umfana yabo like ulingana nami yabo ngasho ukuthi ungaphezulu kwami yabo yes ayigqoke kahle yabo ngiyeke yena ngifike ngimbingelele avuma ithi awufethe right ngithi mina right ngithi mina wazongqola kahle mfowethu yabo because ngiyamthanda umuntu ogqoka kahle yabo umuntu ogqoka kahle nje ngiyamthanda athi lo mfana nawe wazongqokela mnandi mfowethu wazongqola angixhawule sixhawulana uyabona suke sikhulumeke manje ethi usebenzaphi sesiyakhuluma ke manje sengena ukuthi manje usebenzaphi afford izinto ezingaka izinto kanje singamtshela ngiyamchazela ukuthi hayi ngibambe kuphi yabo sasisebhalitho lapho la ngisebenzela khona but ngiyamtshela ukuthi hayi ngihlala khona la eBhalitho but ngisebenza endaweni ewukuthi athi alright sishintshelana inamba ngithi vele njengamanje seyabuka naye ukuthi yena nami kusho ukuthi konke engaphuma yabo kusho ukuthi mhlawumbe singayisana phambili ngokwempilo ngithi mina alright bafu sishintshelana inamba nje kujatshule kube nje hayi sihambe sikhulume ke WhatsApp sikhulume nje izinsuku mhlawumbe iphele 2 weeks siyakhuluma nje kanti angazi ukuthi ufele balo akaqondile yabo bengithi akaqondile siswami ngobulili ngobulili yabo okay kahle kahle ufaka ama sim card awuthu ushanga sim card two sim card yabo all right ngiyakuzwa angazi yonke njalo mina lapho awu notice lutho futhi anginotice lutho yabo ngibona nje out nje uqondile yabo ngithi mina sikhulume athi bafu kanjani ngeweekend ngithi mina ngisebenza Monday to Friday kuphela weekend angisebenzi athi nayo right kunamajitami lana nathi ngeweekend sobe si free sicabanga ukuthi sihlangane indlela ukuthi eshi club ekhona lapha eBhalitho but angeke ngize ngibize ngegama yabo ngithi mina yo right anginankinga mfowethu yabo hayi ishayi weekend uma ishayi weekend shone khona nami
sikhulume-ke kuthiwa sohlangana ey'khathi ezukuthi ngibuze mina iy'ngane ey'khona ngoba phela mina Hayi yazi wena-ke. la nginamantombazane khona uyangithola. Hayi, sisi wami, Okay. athi hayi khuleka ngey'ngane iy'ngane sizozithola khona phambili. Ngithi mina hayi angingayithandi nokukhuluma phakathi because ingane oyithola phambili suke inomuntu ehamba naye sometimes yabo isikhathi esiningi. Okay. Hayi athi yena hayi sizoyithola phambili hayi ingabi nankinga ngithi hayi alright awuthiyami ngizofika. Hayi shayina ngempela intambama bangifonele WhatsApp bangifonela ukuphi ngiyabatshela ukuthi hayi ngivele ngithi hayi no ngiyavela manje ngisa request yabo lapho ngisageza Awu. yabo ngumuntu ongasigcini vele isikhathi sidalo sami Okay. lapho ngisageza hayi ngeze ngiqede ngirequest ngihambe ngifike khona ama ngifika khona hayi ngiyabona labafana labo umfana obomvu Umfana bobu kanjani? yaqala ke manje inkinga umfana ompofu ngalendlela odlula mina Ibala. hayi ngeke yabo kodwa hayi ngibuye nganaki yabo hayi sihlale laphana order utshwala beqale beorder hey sisomangiqala ukubona abantu abakhipha imali engazuthi bayisavuna mahalavu ngathi balala naye bayikhanda bona endlini ngathi hayi ku-order nje yonke into idekiwe lapha so manje into yaqala yangixaka ukuthi kunale stiff lesi befuna ungixisha ngaso baloku bafuna ungixisha ngaso ngiyabatshela ukuthi hayi no ngizoyiphuzela ngizoyithelela bafuna ungiphuzisa bona Hawu. anginotice lutho futhi yabo kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi Sinali lesi Steve belokhe sinale Stephen lokhu ngifunzwa ngaso hayi khona ayikhona. asuke lapho ngiqale mina hayi ngibuza utshwala beyangena egazini ngisuke mina ngithi mina hey ngibona itafuleni namantombazane ngithi mina bafethu ufuna ukuya lapha ngani manje hayi baqale bengikhuza hayi ungayi lapha naye yeka amantombazane kusase khuleka mase sihamba siwashayela amasandi si request shaye imoto sekhona ngithi mina alright hayi ngihlale nami ngizinze phansi ngihlale kuphuzo asuka qalo yedwa athi hey bafethu mase sifuna ukulala asizukuya kwa esho lomunye umfowethu lengimaziyo mina yabo lengizwana naye ngithi abangani bakhe bonke lapha Okay. so athi sizokuya endlini kaSibani sizoya endlini yami eshe endlini yakhe Hawu. yabo ethi hayi bevume bonke bavumelana bonke bethi hayi kanjani wena bafu Why yena in offer indawo? angazi noma kushuthi la kuhlala khona amathuluzi abo kushuthi Okay. yabo hayi ngithi mina alright bafethu ayikho inkinga ngivuma hayi ukuvuma kwami hayi ubona ukuthi bakuthokozela impela bakuthokozela impela ayisishaya isikhathi ngibone ngabe sethi bafethu manje sisihamba hayibo bafethu sesihamba eli kanjena ingane kuthiwa ikhohloza ingane Hawu. khohloza ingane la ngihlala khona mina sihlala kulokhuzana kwi-apartment yabo igcwele ingane yonke leyo nto leyo hayibo hayi ngivume ngaphikisana futhi nabo because vele ngingedwa bonke labantu bayazana uma sihamba ishawa imoto sihambe siyekhona uma sifika ngalena futhi benze same thing mesifika endlini yakhe benze same thing abe beyenza le katshwala yabo so seyaqala methela Steve uqale uyojika ngale bese buya naso engathi ubehamba Yini le yabo enzela ukuthi ethelele amahotshi? wayefake something Oh, okay. Yabo. Thelela wena njalo lapha. ya kuthelelwa mina so uma ngiqamba mina kungene kunokho umakhelwane wakhe uneighbor wakhe umjita nje oqondile yabo enokhe angazi wayezofuna ini so uma ungena kwakhe bethi awuzophuza la engene lo out uma efika lana afika ngibuka yabo indlela angibuka ngayo manje yasokolisa Uyaxwaya yini? no like Uyadabuka. ngasho ukuthi uyadabuka yabo Oh, okay. shuthi uyazi ukuthi laba bakanjani hayi ngibona ukuthi la mehlela nokusolisa khona into wrong yabo so avela suke athathe leyo nto leyo ke ahambe isali ngidla lento leyo yabona nasotshwaleni sengiyanciphisa ukuthi why kwenza njani kukanjani because phela labafana laba ngiyabona ukuthi nje yabo abafana o cheese boy manje mhlawumbe babulala mhlawumbe benzani akungifikeli ukuthi mhlawumbe ngabe ba yabo hayi ngiqale ngilimit manje utshwaleni babuza manje awuphuzi wena usaphuza kanjani Bagadile futhi nokuthi uphuza kanjani. kodwa manje abafuna uqondisa ukuthi yabo hayi ihambe siswamleni kuphuza hayi ngicine ngezwe ukuthi ngicine ithi mina bafethu hayi sengifuna ukolala athi hayi shanasi Steve hamba ushana naso Lesikade sithelela kade honje. lokho ejika naso ngisithatha sengixwayile vele yabo uma ngifika ngalena mina ngingayiphuzi lento jikele ngale roomini ngene toilet ngichithe lento
ngihambe ngiyolala. So bona labo fele kanti bayitshela ukuthi Uphuzile. lento ngiyiphuzile and bayigaranta lento yabo. So kungifica kobelele ngilele. Mabefika angifuni uqamba amanga sisiwami. Angifuni uqamba amanga. Angibazwanga bengena. Yabo? Angibazwanga ngingena. Kodwa nhlahla le ebusuku. Hayi man. Ngiyezwa khona ukuthi konke wrong. Ngilele. Yabo? Ngilele. Kwasho ukuthi phela ngiyinsizwa nami, ngiyinsizwa omzulu, njengoba ngisho ukuthi ngiyinsizwa omzulu. Ngiyezwa ukuthi man. Hayi man. Does not make sure. Ngiyavula amehlo wavuleki. Kuthi ngesikade sisiwami angazi ni angiphaze ngoba kuthiwa yabona sisiwami idlozi likhona. Likhona idlozi, like idlozi lakho mele lingangcolile, mele lingalona lokudlala. Sisiwami nje ngathi ngiphaphama sengisele ngetrunk. Ibhluku lile enyaweni. How? Nabo bathuka manje. Ukuphaphama ukuvula amehlo like babukana nabo uthi hayibo kwenzakalani manje. Lo muntu njengoba ngisho ukuthi kushuthi lento yabo babe guaranteed, yabo. Ngiyabuza mina manje bafethu kwenze njani? Ibhluku lami la lisolokuza and nawo basele banje. Yabo? Banje. Bangaki? Mangithi bawu4. Misebe bonke bawu4. Mangithi ngibhekile hayibo. Uhlohlwe nangovaseline. Hayibo. Kushuthi kahle la umuntu wayezolinyazwa wakuzolinyazwa mina. Yabo? Ngangizolimala kabi. Hayi. Ngivuke ke manje ke nami manje sengivukwa isilwane manje nepapa lazi ngalizwa ngishawana ikhanda kushuthi lezi zinto zabo bayifaka la phakathi. Ngibuze mina ngimbize ngegama lo. Yebo wena mfethu kwenzakalani manje ngifuna ukwenzani? Aqala hayibo. Hey awukahle wena. Sebefuna ukuvuka amandla ke manje. Ngithi hayi yabona ke la. Fusek. Ngisho nje kanje ngithi yabona ke la. Yo. Ngisukuma. Ukusukuma kwami ibhluku elilaye enyaweni. Akusukuma liyangikhila like Bophekile. Ngophekile yabo. Ngiqale ke manje ke ngilwa nokukhipha leli bhluku ke manje ke. Nabo banezinkulumo abayikhulumayo. Hey engeke angaphunyuki lo angadedelo lona. Abadakiwe bona. Like lento yabo vele baya ngathini? Badla lezi zinto lezi engeke ngize ngizichaze yabo. So bona vele yabo. Wena mongayijwayele vele ungalala. Ay kanjani yakangadedela lo ukukhipha kwami ibhluku wesisiwami angitshelanga umuntu ukuthi umnyango ungaphi wazibonela kwaphela ukuba insizwa lapho kuyaphela konke yabo kuyaphela konke ngahamba nginje so ngathi uma ngiphuma egateini lakhona dinga le remote yabo akukho ukuthi ngizophuma ngiphi yabo babhizi manje kunomsindo kula endlini bamemeze hey baphuma bangilandele ukuphuma kwami eminyango bayangilandela bafuna bengaqokile abaqokile kumnyama vele yabo ama lights like le ndawo abahlala kuyona ngathini angazi soma kubekela kanjani kodwa ayinabo abantu abaningi uyangithola ayinabantu nje abayingcosanga so umuntu nomuntu unaka indaba zakhe la kwanaka indaba zakhe ngathi ngiyophuma eminyango bengilandela fika ngiyolwa negate ke manje akho ngisho security la wonke umuntu une remote yakhe yokuvulela egedeni ngifuna ukuphuma ke manje sisiwami ngitshela ukuthi ngalikotela igate wangishaya ugesi wangisa ngaphandle yabona akushaya kuphosa ngaphandle wangishaya wangiphosa ngale ngaphandle ngawela ngaphandle ngiyabala ikhathi kwakulako 3 yabo una imali yokurequest anginamali yonke isale nebhluku ngithi yonke isale nebhluku laphana nelokhuza nezimpahla icathulo ibhlukwe ifoni iskipa ngisele ngevest trunk hayi ngivuke ngigijima emgwaqeni ama lights abantu engihlangana nabo bakhanyisa babona ukuthi hayibo lo muntu phela unqunu uyagijima abaqondi manje noma uyathakatha uzothakatha la ema suburbs hayibo kwenzakalani beshaya amahutha abantu sisiwami ngathi ngifika ngahamba ibanga lide kakhulu ibanga ngalihamba ngigijima nginqunu ngaze ngafika lana kwenye ifem khona enye ifem ekhona nga kunenye ifem ekhona nga ngathi uma ngifika ngaqonda egateini la khona lixake isecurity hayibo kwenze njani ngitshela ukuthi wemfowethu kunje kanje ngicela ungivulela nje ukuchazela ngifika ngaphakathi hayi liqala ixwaye isecurity manje nalo lifuna yabona ukube ngafika laphana mhlambe ngafuna ungena ngenkani esecurity ngangafuna uqale ngilichazele ngime ngehlisa umoya lalo vele mhlambe nalo lichaxa konke engizoyenza mhlambe ngizoganga noma lifone because phela into bagunyazayo bona bagunyaza ukuthi befone besho ukuthi yena kusenenkinga bese kufika laba abanye yabo
hayi ngehlisa umoya ngimelana ngichaze ngitshela ukuthi sengisuke endaweni kanje liqale lingangikholwa yabo ngilikhombise ngisho ukuthi mfowethu angiphethe lutho anginalutho mfowethu ngigaxele yabo ngigaxele nami bengithi ngihamba phela nabangani ngoba umnandi kanje ayasuke lapho ke livule ngingene langinikeza ijacket ikhona ama jacket abo lawa amakhulu kwakusebusika langinikeza ama jacket abo amakhulu ngaqala ngabhinca lona lathi ayangilinde kuzofika ilokhuzana supervisor yabo ebayijwayele ubathatha iphinde bashintshe yabo kanjalo uma isefika sengahleli phansi ke manje sengaxoxela lithi kimi wena mfowethu uhamba kanjani oqala nje uhlangana kanjani umuntu owahlangana naye ematshwaleni seniphinda futhi nohlangana khona ematshwaleni nawo kamazi ukuthi usukaphi kanjani ngithi mina abafayi hayi ukuthi sometimes uma wena uyitshela ukuthi usile ngaso sonke isikhathi uhlezi ungena ezinkingeni so mina siswami ukusa kungihluphe kakhulu because bengibuye ngabalaleli omunye umuntu mina bengakwazi ukubona ukuthi ngirong yabo bengakwazi ukubona ukuthi ngirong kanti ukube mhlawumbe kwanginomuntu owaye mhlawumbe ngathini ukube nginomuntu nami engafike ngambekela like ube ngabekela abafowethu nje ukuthi abafowethu sasengithanye nomuntu la sihlangana kanjena laba ngihamba nabebhishi sihlangana kanje sashintshelana izinamba kanje yabo mhlawumbe babe ngabe nayo isolution bekuthi bengikhuza ukuthi hayibo mfethu awuqala umazi awuthi before nje kuya kude yabo so siswami emva kwalokho ngashawa itrauma kangangokuthi umuntu engihlangana engimane ngisuke ngihlangane naye nje sazana so uyambhekisisa angisathembi yabona especially abafana abampofu siswami ngibafisa umfana ompofu ngimthembi umpofu ukudlula mina khona ngimpofanyana mina kodwa mase ungaphezulu kwami hayi ngeke siswami baleke utholi kahle hayi angikutholi kahle ngiyabaleka nginyawo zombili ngeke mhlambe bacabanga ukuthi njoba nawo umpofunyana mhlambe kungenzeka ukuthi maybe mhlambe udlalela i-team yabo hayi lutho siswa ya mhlambe bayitshela lokho kanti manje lutho mina ngisuka emakhaya ngisuka emakhaya leyo nto ayikho le emakhaya ayikho emakhaya le so usewaphinda umbona ubhuti lo angiphindanga siswami ngambona ngamgcina lapho I'm sure mhlawumbe wavele wathutha mhlawumbe babeyitshela ukuthi ngizolanda amaphoyisa noma ngizokwenza inani kanti hayi lutho yabo so baba nalokho nabo emqondweni angiphindanga futhi ngathi ngithi ngiyalokhuza ku WhatsApp singithi ngiyamcinga ngimfonela nangezinye inamba akasayibamba ifoni wagcina seshintshe ngisho ilokhuzana ifoni sengifuna ukumthola ke manje ukuthi kahle yena sengifuna umbuzo ezakhe manje ukuthi kahle wena mfethu ukanjani yabo mase kwenzeka ayibona le video ngafisa ukuthini kuyi hayi ngafisa nje ukumtshela nje ukuthi ngizombamba siswami lento isino 2 years yenzekile kodwa ngikhohlwa namanje sasekhona emqondweni wami sasekusha ne ngizombamba ngabe ngiyalisha igama lakhe ukube ngivumelekile ukuthi ngilishe igama lakhe kodwa ngoba nathi ngithe igama lakhe alivumelekile ukuthi ngilishe lutho asivumbi kodwa engushoyo hayi la ukhona baba hayi ngizokubamba imaka ungitshela sengizwile wena setini lakho ukuthi awuyidlalele le team le and awuhlangana naye and alikho nani lelodwa ilanga ucabanga ukuthi uyokushintsha udlalele yona so but if uba nomntwana oso ungakhona ukwamukela isimo lo mbuzo unzima kakhulu xolo unzima kakhulu ngempela leyo mbuzo ngoba ngike ngucabange ukungifikele ngingedwa nje uthola ukuthi mhlambe ngibukela izitori ngibone la kunezingane khona kanjalo yabo yes ukungifikele ngiyibuze nami ukuthi uma ngingathiwa yimina ngiyenze njani kodwa ke siswami ngizokuphendula hayi ngiya-accepta nga-accepta ya ngakwamukela lokho cause okokuqala umntwana uyisiphiwo esivela kuNkulunkulu so uma isiphiwo esivela kuNkulunkulu ngisho ngathi unjani leso siphiwo leso kumele usamukele futhi uaccept ukuthi sakho ngoba kuthiwa inkinga uma ubhekene nenkinga kumele uqala uyitshele wena uthi cha ukwamukela ukuthi cha yazini ngibhekene nenkinga once wamukela ukuthi hayi inkinga ngibhekene nayo njengamanje isolution already usukusunayo so ungamsupporta njengomntwana wakho because phela uthola ukuthi abanye bangena edlelwaneni bathanda nobulili obufanayo baze bagcina sebeshada abanye kuyenzeka bagcina bengeja balobolane bashade nje so wena ungaba nayo isupport enjalo kumntwana wakho if kuyenzeka angisho ukuthi ngiyafisa ukuthi ngikufisela lokho no wangikho lapho but if kuyenzeka nje ungamnikeza lo support leyo njengomzali
Yabona sisi wami njengoba bengishilo ukuthi ngiyinsizwa yomZulu. Amanyala. Yabona amanyala ngizwani nawo. So uma sebelobulana lo uzoletha inkomo uzothi uzoyiletha kubani uzolanda ubani uzolobola ubani ngoba phela suke silobola ngenhloso yokuthi sifuna ukuvusa imizi yobaba ukuthi lo muntu engimshada ngimlethe emagcini asekhaya uzonakekela umama uzonakekela umndeni uzonakekela ugogo uzonakekela mina ephinde engandisela umndeni ngoba phela hlahle inhloso yokuganwa leyo yabo so manje yena uzolobola ubani uma emlobole yakubuya uyokwenzani khona yini akayenza khona so sisomngeke yabona leyo malobolana khona ngamtshela ukuthi hayi mntanami ngiyakwamukela ukuthi uyilento iyona ngubaba wakho kodwa awukwazi ungilethela umakoti wendoda la ekhaya ngeke awukwazi ungilethela umakoti wendoda mina ngilindele umakoti wangempela yabo awukwazi ngeke umakoti wendoda ukwazi awungitshela ke so ungathini ukukhulisa labantu laba abaphumayo bahambe baye ematshwaleni and then babhekene nezimo ezicishe zincike kuleso wena wabhekana naso ngicela ungiphindele siswami ungathini ukukhuliseni abantu abaphumayo bayojabulisa ematshwaleni kodwa ekuhambeni kwesikhathi sebedakiwe baqondane nalesi simo lesi wena oqondane naso kukodwa nje siswami kukodwa nibabhasobhe abafana bampofu umfana ompofu nibabhasobhe yabo ngoba nizobona ngomobo ngempela bazobona yabona umuntu ompofu omcwaya umuntu ompofu basi bakhona nje nabakulesi simo lesi kodwa uthola ukuthi banebala elizothile mina ngagilwa abampofu siswami yabona umfana ompofu uthi uyabuka izandla zendoda kumele zibe nje labana zazingekho ngisho nje yangazi nami ngangibona ingane kwasiqaleni nje ukuthi la kuno wrong la so abantu ngathini abantu siswami angeke ngisho ukuthi izinto zamahala bangayithandi yabo kodwa abantu abafunde ngathini abafunde ukuyimela bengabe nabangani nanoma ubani ubaza abangani bakho yabo baza abangani bakho wazi ukuthi wena uphila nobani ngoba labangani labo ohlangana nabo nje bazokwenzakalisa sometimes bengakwenzakalisi bekufaka inkinga ongeke uzokwazi ukuphuma kuzona yabo ongeke uzokwazi ukuphuma kuzona ngabe ngiyagalekisa ngesinye story somunye umfo yabo so uthi lo mfo wahlangana nomuntu nje nawe ngamazi eGoli wahlangana naye ngamazi hayi nje yabo manje uthanda imali kakhulu wahlangana naye umjida nje waye right bahlangana bakhuluma washo la uthi hayi no wena usebenza kwamasipala yonke into right uzomfaka emsebenzini yabo so wathi ngenye day kanti uyisigebengu lo out akazi lo akamtsheli lo uthi usebenza kwamasipala u-right yabo wathi ngenye day efuna ukwehla because babe ngomkhaya baseshow bonke bathola ukuthi nje awaseshow umkhaya kanti kuphela kuhluka igodi zikhelele nezigodi zabo so uthi ke hayi bagcine nje bengamabhashini wangamtshela kamazi ukhoshosho bakho umbona nje uhamba ngeemoto yonke into i-right uyazi usebenza ngamasipala kwathi ngenye day wamcela ukuthi hayi ngizokwehla ngemakhaya so ngoba kuzoba ugudi ngizobe ngihamba ngedwa akekho umuntu engizobe ngihamba naye awehlini wavuma kumfo wathi hayi nami ngiyehla wathi sizohamba isikanye bahamba uthi bathi besuka eGoli kwi-toll gate yesibili besuka eGoli hayi kwi-toll gate ngase yipi le ndawo le sisiwami eMentros uthi waqala kwaba ne-road block yabo avalile amaphoyisa bebefika amaphoyisa bavalile uthi eqala bemise le moto iBM eliblue bemise lesayidini uthi mabefika ababuzanga lutho wafike ba-check bamisa imoto wavele wathuka lo hamba naye la ka driver wathuka hayi kwenzakalani yabo akamtsheli kanti imoto intshontshile ubulala umuntu hawu bathi becheck ama disk ayafa iyontsele imoto abayifunayo waboshwa wavele wathi wayintshontsha naye lo yabo wayintshontsha so sometimes siyayifela izinto esingahlangani nazo yabo ngenxa yabangani abesikhashana obathola ekhambeni ongabazi umuntu ungamazi ubiyena ukuthi usukaphi ubani kanjani ungabazi amakhona akhe yabo so mazi umuntu ophila naye
Kubalulekile ukuthi umazi umuntu ophila naye. Kubalulekile kakhulu lokho sisi wami. Ngisho ngathiwa unemali, umazi umngani wakho wakwazi ungenalutho. Yabo? Ngoba abanye bayashintsha mase benemali. Thola umuntu usehamba nabangani abafana naye, useshiya lo wakhe awesuka naye phansi ngenxa ukuthi yena akabi nayo imali. Yabo? Useshintsha abangani, which is wrong. Lokho ku-wrong kakhulu sisi wami. Yabo? Sesivala isiphi isifundo owasifunda ngayo yonke lento le yakwehlakala? Into siswami isifundo engasifunda esokuthi ungathini ungazijwayezi esokuthi siswami umuntu oqala ukumbona uma usaqala ukumazi siswami, thola imvelaphi yakhe, uthola ukuthi kahle kahle yena ubani. Yabo? Ungavela usukuye nje ngobuso, ngoba egcineni uzothola izinto ezirong. Ususekhoneni ungasakwazi na ukuthi uzophuma kanjani. Yabo? So kubalekile ukuthi niqale nazane kancane, because mina naye asazananga isikhathi esiningi lo yamfolo. Asikaze sazana isikhathi eside, kwaba ukukhuluma nje kwathiwa kumele sihlangane ngendlela esahlangana ngayo. Yabo? Ukuthi nje sikhulume ukuthi ngimazi ukuthi ubani kahle, sikhulume sisopa, sahlangana sidakiwe eBhishi. Lento eyenzakalayo futhi sizodakwa futhi. Yabo? So kubalekile ukuthi nje umuntu uqala umazi before nijwayelane naye, nihlele izinto ukuthi nokwenza kanjani. Yabo? Hayi abafana bampofu namanje ngisasho ngiyabonga abafana bampofu. Siyabonga kakhulu sisivakashela uhlelo lethu. Hayi kubonga mina sisi wami. Mbukele lapha ekhaya, sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.